Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ngicela uma nifuna ukuthola ezinye iy'ngxoxo namavidiyo esiwathumela la ekhaya, nisubscribe nizokwazi ukuthola ngokushesha la siwafaka la ekhaya. Ngenzela idlozi elikhulu. Amakhosi la ekhaya, okay. Amakhosi ahlukene ngesimo sokuthi avela kanjani kuwena. Konje into ebengizoyithini namhlanje ukuthi umelaphi uma ekusiza ngesimo sekamoya noma ngesimo lezi azobe kusiza ngazo, kubalulekile ukuthi ubuze imibuzo, ubuze kumelaphi, don't be rude, okay. Ubuze kahle kumelaphi, lokhu ngikwenza kanjani, lokhu why sikwenze kanje, but ubuze ngesimo senhlonipho khona ezokuchazela besayanaba, because ezinye izinto khona abanye abantu befike kuthina noma kumelaphi afike abuze imibuzo in a rude way, in a rude demanding way, yabo. So kuba nzima ukudila nomuntu onjalo, kodwa siyazama ngoba vele phela umsebenzi akusiwo umsebenzi olula wokulapha abantu, because abantu bahlukene, benza into ey'hlukene, different attitude and so on and so forth. Yeah, but nje ngiyacela ukuthi be polite umelaphi, umbuze kahle imibuzo umbuze with an understanding, okay. Hhayi ukuhlola ukuthi wazi kangakanani, okay. Lo angikudingi kakhulu kahle hle, especially me, angifuni ukuthi ungitheste, okay, ngoba naye umoya ongcwele awukwazi ukumthesta umoya ongcwele, uhlezi ungaphansi kwakhe. But that doesn't mean ukuthi ngimkhulu kunawe, especially mina ngiyakwazi ukuthi ngiguqele amakhosi uma efika ekhaya noma ngizonilapha. Mina nje I'm a humble guy, I'm a humble guy, ngiyahlonipha, okay. Kodwa akusho ukuthi angicasuki, umkhulu uyacasuka, but ngiyakwazi ukuzibamba ngenze ngendlela e-right, noma ngehlise umoya, ngiyakwazi ukwenza lokho. Yeah, kodwa nje angiyena umelaphi noma umuntu ofuneka angabe ukhuluma kabi, kufuneka ngehlise. Ngiyazi ukuthi phela nami ngibathwa amakhehla nawo ame ngenye indlela ngesimo sakamoya, ngoba nami masecasukile angiwazi icasuka kuphelelaphi. Kwanje ukuthi sikhulumeni kahle sizingane, especially ney'ngane niza kubelaphi, kubalulekile ukuthi ukhulume kahle kumelaphi, umbuze imibuzo, uyibuze kahle futhi nge-polite way, ne-good way, njengoba umkhulu bese ekuchazile, umelaphi ezokwazi ukuthi akuthathe akubeke. Kodwa umelaphi akwazi ukuthi ekutshele iy'mpande, ukuthi iy'mpande, zonke iy'mpande lawo zime kanjani kanjani, umsamo wakubo loyo. Impande yomelaphi ufuna uyihloniphe ngaphandle uma ekutshela yena. Impande nje, impande yasekhaya leyo, akufuneki umelaphi akuchazele ngempande. So ungambuzi impande ukuthi la ufake yiphi nayiphi nayiphi, umsamo wasekhaya loyo, into futhi eqhele kabi kunawe. Wena basazokufundisa iy'mpande zakini, njengoba uye kumelaphi uzofunda isikole lesi, uzofunda ugraduate, bese uba amakhosi akho bese ayaphakama, bese uyahlala-ke la bekubuya khona, bese ungaba la nami sikufundisa, okay. Wena usafunda, wena ufuna ufunde, usazofundisa ugobela, uphinde ufundise abazali bakho, abazali bakho, omkhulu bakho, okay. Lezi zangoma ezingimbathile namakhehla nogogo bonke nje, le moya esuke ikumbathile, iyona ezobe isikufundisa ukuthi le mpande ime kanje, ime kanje, ime kanje, okay. Umelaphi akakwazi ukutshela iy'mpande zakhe ukuthi le mpande zikanje zikanje, angakutshela mhlawumbe ukuthi hhayi la ngifake iy'mpande ezingaka, kanje kanje, kodwa akakwazi, akumelanga etshele imfihlo yasekhaya. Nansi into efike iphinde ibulale umsamu, ngoba siye nisixine ngendlela ufune sinitshele iy'mpande, cha asikwazi ukwenza lokho, akwenziwa kanjalo emakhosini. Amakhosi anemfihlo yawo, uyangizwa, anemfihlo yawo, akwazi ukushera izinto ezikanjalo umsamu. Umelaphi kodwa into ebalulekile ukuthi uma esehlukanisele iy'mpande ukhuluma uthini, there is where you have to be alert or listen to him or her, listen to umelaphi ukuthi ukhuluma uthini, and be sure 100% ukuthi ley'nkulumo lezi ziyawushaya umoya wakho, cause enye into efuna iyenzeka, umelaphi uma ekuphakamisela isimo sey'mpande ekulekelele, uma ekhuluma ngoba mangikhuluma nawe-ke ehlangene nawe, ekubeke leso msalo mpande lezo, ufuna umlalele ukuthi uthini. And enye into ebalulekile, ngalesi khathi umlaleli uthini, mhlawumbe asithi ukushayela isimo sey'mpande noma ukhamba, noma ekushayela ukhamba lapha, kufuna umoya wakho ushintshe uma kushayela ukhamba, uzizwe nawe umoya wakho uzizwe uxebuka ukuthi hayi khona into eyenzeka la. Yes, you have to feel umelaphi, not in that way, ufeel umelaphi in that, no, angikhulumi ngokuganga, but you have to feel the spirit. I'm talking about the spirit. Kufuneke umelaphi uma ukhuleka noma umphamisela ukuhamba noma umenzela umshayela, kufuneka uzwe naye lo umoya. Umelaphi ufuna ukumuzwa wena oze kuyena, umuzwe ukuthi hayi umelaphi uyanyakaza, nami ngiyezwa khona into inyaza la. Yes, siyasebenza, bese ulala inkulumo ukuthi umelaphi uthini kule simo
salinkulu noma thi uyogeza. Umelaphi ufuna mayogeza umuzwe ukuthi uthini, sigezani, kusukaphi sigezani. Ukhona uzoqonda ngane thongo ngofuna kubalulekile. Noma befika emaphushweni uyakwazi uku-understand ezinye izinto, yabo. Kodwa lo ngithe mina, don't be rude, be polite. Ubuze kahle imibuzo ngendlela, but listen to umelaphi uma ekhuluma. Noma ekukhulekela mlalele. Kodwa nje ufune umoya wakho uwuzwe. Na ekukhulekela umelaphi awukazi vele ukukhulekele nje. Ufune uzwe uyashintsha. Uyashintsha. Uma ekhuleka nje ufune ushintsha yonke into, kujike yonke into. Angisho ukuthi ngcole kakhulu. Kodwa ngeke ngithinte ngesithunywa, khohlwa, forget it. Ngiyaziqhenya futhi ngoJehova. Ngiyaziqhenya ngoNkulunkulu. Mase ngiphambi kwakhe ngikhuleka, anginandaba nenye into. I praise him. I worship the Lord. Abantu abadala same time bayafika. Mina ngeke ngabela ukuhamba ingane. Hhayi ngoba nginibiza ngithozane kumina ngane zethongo. Cha, umkhulu akasho njalo. Ngoba le ngane ngathi ngoba yafuna izinto zasekhaya emsamo ukuthi icela ukulapheka. Ngathi ngeke ngasihleli sihlangane naye. Sahlela-ke ukuhlangana naye. Mase sihlangana uyangifonela usendleleni uthi emkhulu, kufike amanono la, iy'ngane eziningi. Zathi-ke na sobe sikhona sicela usibekele ukuthi nokuthi. Wayefuna ubhithrudi nezinye izinto engeke ngizisho la. Kusho amanono, baqhamuka nalaba amabhayi, la mabhayi anje. Umuntu akaze athinte ngisho ukuhamba, wayeqala ukuza komkhulu naye. Ngikhuluma ngabantu abaqalayo. Wathi-ke bathe singabanguni ngoba imoya bengayiqondi kahle. Wathi bathe labantu singabanguni sizobe sikhona emcimbini omkhulu. Bayakhombisa, they tell you ukuthi you are in a good or in a right path. You are going there, my child. Basho njalo abantu, but they are confirming, babe-confirma kuyena. Bathi sobe sikhona, uze kumina phela ufuna eze kimi kumelaphi. Ngendlela mina engisenza ngayo ekhaya, uza kumina bese sihamba lezi ndawo lezi relevant waters and mountains. Ngendlela esobe silaphana ngayo noma ngimlapha ngayo. Kodwa ngizothi ukulapha ngoba nami ngisuke ngilapheka endleleni. Bathi sobe sikhona. Bafika nabalozi bathi singabalozi sobe sikhona. Abalozi, abanguni, amanono bamtshela yena. Bakhuluma nangephupho bathi sobe sikhona. Wavuka ngitshela ukuthi mkhulu ngisendleleni kodwa ngibe nephupho ngisendleleni. Ngoba bathi bangichaza bagqoke kanje. Yebo, bayamkhombisa ukuthi don't be afraid, we will be there. Don't be afraid. Bayakonfirma. Ngoba ngamtshela ngathi phakamisa ibani kanje, mawuza umkhulu avele xhavunele uze nje. Phamisa ibani kuqala, kunebani efuna ishumi ekhaya, ziphamise ngamakhandlela. Ukhuleke ngesimo ozokhuleka ngazo. Uma ukhuleka fune ngikhuleke kanye nawe. Uma ngithi kanye nawe, wena mhlambe ukuphi? You are in Joburg. Mina ngikuphi? Maybe I'm in Ladysmith, ngenze example. I have to pray at the right time, at the same time. Uma ukhuleka ngo-9, khuleka ngo-9 at night or during the day. Kuzodepend ukuthi nikhuleka nime kanjani. Mina ngitshele into yasekhaya. Yes, imfihlo yasekhaya kodwa ngithi angiyiveza kancane. Kufune nidonse kanje. Ngalesikhathi ephamisa amakhandlela naye waphamisa ngale, ngiyawaphamisa emsamo naye waphamisa ngale, ngoba sifuna ukuhlangana kuthi before uze kumina uvele kuxambukele. Before uze kumina, because we need i-confirmation yabantu abadala. Yes, they told lowo ngane ukuthi hamba uye lapha. Yes, but we need confirmation. It's not that we don't trust them. Kuyagangwa. Sinabantu abangaki la abahambayo bethi uyohlola noma uya kumelaphi. Uma efika umelaphi akasamdedeli. Sethiwa thwasa khona la, akasaphumi la ekhaya, useba umakoti la ekhaya. Kuhamba isikhathi siwumakoti. Uye kanjani? Yiliphi le dlozi likuthumile ukuthi uba umakoti lapha? No, awuyeni umakoti wena, buzolapha imoya kini. Usuphenduka umakoti lapha. Asakudedeli ugobela. Uyabona vele ukuthi uhluphekile, awunamali. Usethi ngoba phela awunamali ufuna uhlala ekhaya uzuqeda. Ngoba awunayo vele imali yokukhokha ukuthi uqhubeke nalolu hambo. Ngiyibona-ke manje inkinga. Awuvele gxambukele kumelaphi. Uma ubona umelaphi, kusho mina, thuka, shaya uvalo. Noma nje ubona mina. Angisho ukuthi ngizoganga yini, kodwa shaya uvalo uthi think twice, think twice. Ngaphandle uma uholwa umoya weyiqiniso. Thuka uma ubona umelaphi, mina yabo nje ngishaya uvalo uma ngibona umelaphi. Ngishaya uvalo uthi nami ngibuye ngizithunga ukuthi mina ngisese-right yini kodwa. Hhayi ngoba ngingazithembi. Ingoba the reason being, the precisely reason ukuthi kugangiwe. Sithi uma sibheka abantu kuganga nanto esibathembile. Esazi ukuthi lo melaphi ushaya ushowcase, ukuthi uyaganga.
Ngeke ngane zethonga eyi. Kodwa hhayi bengithi ngizobeka nje lo engibekayo la emsamo namhlanje. Ngicabanga ukuthi nizwile. Manje heyi, abelaphi kulungile asilapheni kodwa nje sibe careful ngane zethonga sonke nje, sibheke kahle. Ya, umkhulu uyatholakala, siyalapha ekhaya emsamo. Sokuchazela indlela esilapha ngayo uma ufona, usho ukuthi udinga ini. Kodwa nje umkhulu akudingi ukuthi uze umbone Nkosi yami. Umkhulu nje uzombona uma esezosebenza nawe. Ngeke uzokwazi ukuthi uvele ufone ukuthi ngicela ukubona physically. Eyi, akulula. Uma ngathiwa ngiyakubala nje manje izinto engizenzayo, eyi, even my family, they can't see me. My family, my family, my immediate family, they can't see me ngesimo sabantu abadala. It's not wrong ukuthi angikho nomndeni wami. Uzo-understand-a kodwa uma uqhubeka nalo hambo. Hhayi ngoba kuwuthando lami. Lo hambo, it's not for everyone. I'm telling you, it's not for everyone. It's not for... They told me that they chose me. Amongst your family, we chose you. Ngisazobuya kunini nginitshele ukubaluleka. Yabo nje iBhayibheli, iBhayibheli yonke ifuniswe khona. Funiswe khona. Donse nje ngomoya ongcwele. Sigaqisela kubantu abadala ngoba abahlukani. Ngizokutshela imfihlo ngelilanga. Ngoba awuqondi, understand. Ngithi angeke ngikhulumele nje, ngi-free, yazi ngi-free ngokukhuluma ukuthi ngiyikhulumele kanje, kodwa anginaso isikhathi kahle, kodwa ngithi angibe free ngikhulume nani because into engithi nje angeke ngikhulume ney'ngane la, nomkhulu bami la engibathandayo. Ngiyabona nje ngane zethonga, kodwa ngicela ukuthi nisubscribe echanelini izokwazi ukuthi ukukhula kwayo kusinika nogqozu ukuthi siqhubeke sithi kulethe ezinye iy'mfundiso zasekhaya emsamo. Ngiyabonga kakhulu ngane zamathonga, nibe right, umkhulu nje nimfonele. Inamba yakhe ila ngaphansi uma nidinga iy'nkulumo, okay. Siyabonga. Uma nidinga ukusizakala, siyatholakala emsamo. Siyabonga kini nonke ngane zethonga. Amakhosi amakhulu.